Okay, okay. What's language you think? Venda. Yeah, I'm Venda. Okay, the skin is telling me that Highly melanated. He's a Venda. Yes. Okay. Kita try to Zulu anyane. I'm not comfortable if I talk another language. Mara, I think because this is South African. Okay, this guy, ufanele puti uhambe ubuye ekhaya kini angizwe ukuthi ngithini. Mawufika ekhaya kini uzama ukuthi bakutholele umlotha, ngithi yawazi umlotha. Umlotha wasekhaya on the mother's side. And then you need to take umlotha lo. Then lo mlotha bese kutholakala inkukhu emhlophe. Ebese kuthatha lento bathi inyongo. Ihlanganise nomlotha ebese ugeza ngayo. The reason why I'm saying that is you've got a lot of potential noma talent elikuwe. Uthema uzalwe with that vein bathi ingubo. Ungithi uyayazi leyo nto. This I understand it. Okay, uzalwe nalento le abathi ingubo. Unayo ilakhi but le lakhi ayisebenzi kahle just because there is something okufanele sigeze ekhaya kubuka mama wakho. Nina ekhaya kubuka mama wakho banenzile kwenza izinto ngamasibomu ukuthi you must be successful in life. Ngaso sonke isikhathi kufanele uhlale uhlupheka. Uthi umuntu omdala mangiloke umile lana ngikhuleka nawe. Uthi umuntu masigeze kunalento kodwa qobo eyibhadi at always ehlale ukuvusela ama enemies or at all the time abantu bakucabangela izinto ezimbi sangathi ungahlala ukhabana nabantu. Wathi umonyo usazohamba ube nenkinga end up nanso into privacy manje. This guy will end up using ama-tablets. Uyawazi ama-tablets engashoyo. Uzosebenzisa lama-tablets uma uyohlangana nomuntu wakwakho noma a girlfriend. Uyayizwa ukuthi ngithini? You'll be having a lack of empedeni enkonzweni. Yabona uma ngithi enkonzweni ngiyahloniphisa. Uzothi uma ufika empedeni ungabi na that power that uyabona ugcine ube sengathi kodwa ungasebenzisa ama-tablets. Ipower yakho igcine yehla kuwena lapha empedeni. Wathi umuntu ngabe sikutholela imbiza. Uyayizwa imbiza. Uyayazi imbiza. Bathi imbiza ngoba kunento ekudlayo esiswini at all the times i-affect ama-kidneys wakho. Yayizwa ukuthi ngithini? Wathi umuntu ngabe singakuthandazisa sesiyofika esiswini sakho kukhona into elokuyingudla kancane. At the end of the day uzogcina wena usu-attenda udokotela lo owe-private part kube sengathi kodwa qobo ngaso sonke isikhathi singakunika izinto ezizokubooster. Kunento ebusuku elala nawe eyisilwane. It even takes your money njalo ngaso sonke isikhathi uma nginemali ngigcina ngasayibona ukuthi imali yami ngiyisephi noma ngiyenzeni imali. Ngaso sonke isikhathi ngigcina ngingena ey'kweletini at all the times. Shout out to you. Listen, the only reason because I had to